Siyathokoza. Siyakhulekela. Magumbini amanomhlaba, inyakatho eningizimu insurance ePhumalanga. Siyakhuleka ukhokho omkhulu wasekho emhlabeni. Sifuna ukuphahla ukhokho omkhulu bakuvuleka izinto zikhaya. Asikaphathi into eyiningi. Siphethe impuphu. Impuphu nayazi impuphu nashaya venidla nanilima shona imbili. Mgayinge nezinkobe. Siyakhulekela. Bese futhi nesnurf naba nesibhema ukhokho omkhulu. Saphatha le drink coke, siphatha le sprite futhi bokhokho. Siphatha futhi naku futhi nasiphathe kona ubutjwala naba namaswindi. Sithi kimi ukhokho omkhulu, khayisani ke manje ke yonke into ivele ibe yinhle, kube khona inhlanhla abantu baphile bagulako, yonke into ihambe kahle. Maphupho la khona vele ebusuku abe nokukhaya. Sikhulekela kwakhe imizi, sikhulekela emakhaya. Isikhombisa ukuthi mesiphila emhlabeni. Isivikele izingozini ukhokho omkhulu. Siyakhulekela. Bonke siwabeka izandla kumphahlela wonke umuntu okhona emhlabeni nalolandela mina njengodokotela Dlelo Mthandazi. Ngithi ngiyacela emagumbini omhlaba kube khona ukukhanya, kube khona impumelelo emakhosini amanye. Ngiyacela kubonakala khona amadlozi athethelele. Sifuna ukuvusa ikhaya, sifuna ukuvusa imizi, sifuna imisebenzi. Abafuna amabhizinisi, abafuna ukuphila kahle. Bangavali lutho. Yimimoya efikayo njengamanje mayinyamali ikhweshe bekhona ukhanya. Sifuna ukuhamba enyeweni leni bokhokho omkhulu, nini yasekho emhlabeni. Sikhayisele bokhokho omkhulu. Siphela ukuphila Nkosi yami. Siyathokoza. Uhlangana lapho lele khona mathuneni nonke sibebhekani kafi nini nilele. Lapho likhona khona hlangana ibe into eyodwa isiphuphila. Siyathokoza bakubelela umhlaba. Bakhosi.